the day of my salvation. It's the day of my salvation. Ithi Nkosi uJesu wonke amaketango aletha uSathane empilweni yami ayaqhamuka ithi manje ayaqhamuka in the name of Jesus. In the name of Jesus. Ithi Nkosi uJesu wonke ama-chains alethwa isitha empilweni yami ithi manje in Jesus' mighty In name. Jesus' name. Clap hands for Jesus. Clap hands for Jesus. Bamba ikhanda lakho kanje. Libambe kanje ikhanda lakho. Bamba ikhanda lakho kanje. Yithi yonke imoya ehlasele ekhanda lami noma ngabe ihlasela ngestress. Yithi manje. Yes. Can somebody say fire? Say fire. Clap hands for Jesus. You know, uyabona namhlanje ilanga le resistance. I-resistance i-army emayo ivikela umbuso othile. Nikhona bazalwane? So today we are here ukuzo separate, ukuzokhanda udonga, a separating wall between the devil and the Christianity, between the sin and the righteousness. Amen. Bambe sisakho kanje. Ithonke amadliso. Ithonke amadliso. Avela kubathakathi. Avela kwabangangifuni. Yithi manje. Akhulumi kumuntu onethemba nomuntu onokholwa yithi manje. Yithi manje. Yithi manje. Poison. Wedliso. Elafakwa emnyakeni. Elafakwa ngo-2000. Elafakwa ngo-2010. Elafakwa ngo-2020. Elafakwa ngo-2024. Yithi liyasha. Can somebody say Jesus? Say Jesus. Say Jesus. Awekho nabakholwa kuleli. Say Jesus. Uya maya khatas. Clap hands for Jesus. uKristu akawafuna amakholwa alele. Ayikho into ozoyinqoba ngokukholwa nangamandla efaith. Ungenakho ukuhlakanipha nenkani eyakhona. As a general in the prophetic, I stand as the resistance in the name of Christianity. Nikhona bazalwane? Egameni nje lamakholwa, I stand as the resistance that there is no devil from space above, from under the world, from deep down under the water that will torment and win over you. Can somebody say Jesus? Say Jesus. Say Jesus. Clap hands for Jesus.